Ushintsho okwesibili kusasa umshado uyaphuma kodwa bona bayimisele ngokwenza lutho mebefika abahambe uze sithole ukukhuleka nathi la ekhaya. Ngeke sisi kufuneka uma befika nje ngempela ubaxoshe labangani bakho basishayise ngomoya senze izinto zethu ngeke phela. Hayi khuleka mina angicucuzi nje angilala endleleni bebefika angifuna ukubuza itori mebefika abathatha impahla zabo basishayise ngomoya bahambe sisale ngokukhuleka ngoba ngiba-understanding ngempela angibayezwa nje angibezwa. King mngani wami ayisengiphatheke kahle mngani wami abelungu banqabile bathi leli viki libhizi kakhulu kodwa-ke mngani wami kukhona engizokushiyana kuncane ukuthi ubone ukuthi wenze njani kodwa-ke ngifisela ukuthi uqhubeke kahle umshado. Hey mngani wami ayikho into esingayisho-ke phela uyazi phela siphethe bona abelungu kodwa hayi ngibonga nje ukuthembeka mfethu ukuthi ufike uzongichazela ngingaboni ngendoda engasaqhamuki ukuthi hawu ngabe sebanjweni-ke futhi. Bele ngilenza iphutha King nami ngibanjwe lokho ekungibambile kodwa ngiyafisa ukuthi uqhubekele phambili kuhambe kahle King. Hayi khuleka mngani wami wena nje sesokutshengisa iy'thombe ngathi usheshe wayikhuluma kusigore iy'thombe ngathi iza kuwena wena-ke sozobona ngey'thombe-ke manje ngiyafisa mngani wami nami ukuthi umshado ube impumelelo ngoba mngani wami ngicela ukhulule umoya wakho mfethu ngiyazi ukuthi ngenhliziyo uzobe ukhona la and kuzohamba kahle yonke into futhi ngiyakuthembisa lo mshado lo kuplanele kahle lo lami angifuna kancane mfethu into ezobe ugcopho lo ngifuna umfazi wami shade kahle naye ahlale kahle emzini wakhe akhululeke hey ngahlupheka mngani wami buka abantu ngiyazi mfethu uma uthuba ubokhona nawe wozokwenza okunye ukuthize. Hey King sicela sizovele sithathe impahla lapha emotweni ngoba ngiyaphuthuma manje kwasasucela nomama azovela siphathise naye. Hlengiwe mntanami lolu suku lakho olukhulu kabi namhlanje siyakubongela ukuthi ligcine seluyimpumelelo la uyakhona-ke uyakamfazi ongemama ulalele konke abakushoyo okukhulu kunakho konke ngane yami indoda iyahlonishwa noma ngabe indoda ihambe iyabuya ngasikhathi nawe uyibuza ukuthi iphumaphi ifoni yendoda ungayithinti ngoba uma uvula ifoni yendoda uzokuthola lokho okufunayo. Hey ngiyakuzwa ma. Mntakaba sebekhulumile koma abaqedile okungaqhamuka kumina mhlawumbe kuzoze kona uze ungasiphoxi la uyakhona ngiyathemba uyangizwa. Hayi ngiyakwaseka baba dadewethu uziphathe kahle impela uzizwile zonke iyala kusekho okuningi nathi singaloko esikusho. Yabo nje ubuhambe inhliziyo yami ibuhlungu ngalokuthi ngizokwenza njani kodwa angeke ngize ngenze lutho kumele uhambe umuzi wakho lo uyabona inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu noma sengizosala ngedwa sithanda kakhulu ngikukhumbula mntana sithanda kakhulu ngikukhumbula yesu kuphathe kahle. Hayi ke oma bami sesicela ukubonga nendlela ke sesimthatha simyisa emzini wakhe nazo ke lezi ngane simphelezela nazo Nkosi yami zize ifike ziveze isithombe esihle ngekhaya la ekhaya sesingaya sisi yokushiya emzini wakho manje uyaphuma uyahamba la Isencane lengane balobe ngashase ncane lengane balobe ngashase ncane lengane balobe ngashase ncane lengane balobe ngashase balobe ngashase ncane lengane balobe ngashase Ekuphelele la
Ngiyabonga nje ukuthi usuku namhlanje esekugcina laba impumelelo. Sengacela sihlala kwezimakoti. Wenje usuku umkikiso. Umkikiso. Ungowethu siyavuma. Ungowethu ngempela bo. Siyavuma. Siwashela sibhekele. Siyavuma. Sithiyelele. Siyavuma. Umakoti ungowethu. Owethu. King Khasa mfokacele kuba umsebenzi wakhe uzibe impumelelo njengoba ebefisile. Sizocela ke uba sibambisane emsebenzi wonke wakhe kungabikho la ezophazamiseka khona. Ndodana, kwenzakalani? Sangaqhubeka. Baba, konke kuzoqhubeka. Cela ungabi novalo. Ngeke. Sokulethe ukukhulu namhlanje. Ngakukhonje lokuphathana. Mamiloni, kwenze njani manje? Ufunani lemzini wami? Ufunani lemzini wami wena? Hayi no bafo. Akuliwa la. Igame le ngoba ngeke lesibhamu lesingakhombisa ukuthi hayi bafo ayiqabene. Azwethuke bafu uyabona ukuthi hayi indlu yonke ungabamba isandla nje bafu Khosikhathi sokudlala lapha uyabona ngibhizi kanjani lana igame yalokhu ngawa manje King wathi ufuna ukungishada isona ke isikhathi lesokuthi sishade wathi ufuna ukungishada isona isikhathi esikahleke lesokuthi angishade hayi bafo igame access igame ingathi kuba igani ke manje iyaphinde yaphuma mfundisi uyabona ke lento ezela la kuright ke ngiyavuma lokho ukuthi mina usekuthiwa bashadana wena kade ngihlupheka nawe la siwazivuka emahlathini lungile mfundisi njengoba lapho uzosishadisa sonke ke namhlanje bafo uzothatha ke nabo usidudla wakho ngoba lo sidudla lo nenkinga mina mfundisi nginkinga nje yokuhamba nabantu kusho ukuthi ke wena makoti usakumina shadisele baba uzoshadisa mina nalo Ungakhohlwa kanjani wena ungakhohlwa kanjani khumbula ngenye imini linethi izulu kumele wonke amanzi sigcwele sibaningi endlini esakhiwa ngemali yayilahla imali ilahleke ngephutha yey indlela yoshawa ngayo ithi mani yasho ngithi lahlekile ithi mani ngachaza angaze kushawa kanjena ungangihlekisa mina sihlale sibaningi